Emagumbini amanomhlaba ngiyabingelela uDlamini lo oseMpumalanga umthandazi mbukelo khona ekhaya. Empumelweni mbukelo khona ekhaya siya khona. Bethanda bengathandi. Mbukelo khona ekhaya asizame kuyoze kulunge. But ekuqala ukhona khona mbukelo khona ekhaya. Kukhona abantu abakufunako, abafuna ukukudubula. Bahlangana ngegama lakho. Ngasemsebenzini, ngasemndenini. Ngizokunikeza into othi ugeze ngayo. Bese ungilumele impande. Bonke labantu abeza kimi ngakwazi ngamagama babize bonke abantu abeza kimi manje befuna ukungibulala abangicabangela okubi laba khona ngithi babaxabane bodwana bangafinyeli futhi kumina sukela manje sale mpande ifike kuphi ekhikhini noma sifike kuphi ebhandeni ehamba nezinye insizi mbukelo okhona ekhaya nje emsebenzini nabezwe ngami funa ngibesinde abaqanga ezokubi ngibesinde iyahlala mbukelo khona ekhaya. Idlozi lakho linenkinga lilikhuni nje alikhuluma kwenzekile ukuthi unguwe nje. Ngizokwenzela mbukelo khona ekhaya. Ngithi geza futhi aphalaza. Siliqubula phansi ngenkani liyaphakama. Uyomangala umuntu ukuthi hayibo. Waswedluze ekhalipha ngakwenze njani? Lesigodo mbukelo khona ekhaya. Uyenze kuphi bathi nje kungacaci kungayi kahle phambili. Naku mbukelo khona ekhaya. Ngizokugaya manje sekulungisa. Ngeke ngikwazi phambi kokusinda kunele izinto lapha phambi kwami. Ngibuye nako le phansi endaweni yaseMozambique. Mbukelo khona ekhaya. Ake ngikucela impumelelo, engikucela inhlanhla. Awu, madoda enamandla emagumbini amanomhlaba. Ngithi kuwe, fula amafulana. Akwenza izinto zenzeke njengamanje. Nabantu bangibukele manje emagumbini amanomhlaba. Bangibukele abantu njengamanje. Awu ngiyakhulekela emagumbini amanomhlaba. Kosemakhosi yasemazulwini. Akukhanye kube kuhle. Sengikhulumile mina manje emagumbini amanomhlaba ngithi makukhanye kube kuhle ongibukele njengamanje. Ayingeni imali kuye ize athole nomsebenzi abe nenhlanhla bese uyaganwa bese ayagana bamlobole bese bamshada bese konke akufunako uhambe kahle emagumbini amanomhlaba. Awu ngiyakhulekela njengamanje emagumbini amanomhlaba makube kuhle. Lunenkinga emzini wakhe ekhaya lakhe makube clean kungene inhlanhla uvuleke izinto angabi livila yena ngokwakhe asumele impilo yakhe. Ngithi nje manje imali mayize imali mayivuleke into mazikhanye emagumbini amanomhlaba. Iyakhulekela undithi malambuza basemgodi bese kabulala lashada kasobhuza odwa basempelebeleni emagumbini amanomhlaba bakusuka ubumnyama kuze ukhanya bonke abathakathi bawuxabana bodwa okuhle kuyokwenzeka imali iyawuhlala abantu bayawuphuphela bonke njengamanje engibakhulekisako ngithi ongibukele ekhaya njengamanje angaphelwa ngamandla akagiva njengamanje ngithi kubo ziyawukhanya izinto njengamanje Nkosi yamakhosi impilo yasukuyela wonke ofuna nemoto uyoba nayo ofuna nemali uzoba nayo odinga inhlanhla uzoba nayo konke okuhle ngiyakuvula bakudede bomnyama kuvele ini ukukhanya those are open Nkosi ngibuse ukuwela bakhona emakhaya uDlamini lo seMpumalanga umthandazi momdinga 073 1044 262 uyahlola online ngevideo call ka WhatsApp imali ngamalini nga200 amathuba ayefika ayendlula waliyeka manje uyawukhala kusasa Nkosi ngibusise God bless you ngiyabonga mbukelo khona ekhaya uNkulunkulu abe